Ya iKaizer Fish silibonile ijezi layo. uKapa ngicabanga ukuthi uthe ukubuyisa istayela samzukwane lapha ngo92. Okay. It looks familiar. Yeah. Kune similarity design yakhona. Yeah, isupposed igala maize meal, iwisa maize meal. Ngalezo nsuku. So mangilibuka idesign labo Z laba abahamba kanje. Yeah, i-vintage black and yellow. Yo Z abahamba la bayafana nalabe bejezi la manje. Okay. Lejezi le Chiefs. And ngicabanga ukuthi lapho iKaizer Fish ifuna ukubuyisa lawo ma memories. Okay. Ngalezo nsuku besadlala ngalelo jezi. Babenzima lezo khathi. iKapa ngathi ibone. Yeah, babenzima because ngiyacabanga ngesikhathi lifika 1992 iChiefs ngalo season yashaya ilocal treble. Kahle wena. Yeah, ileague yayisabizwa ngeNSL. Okay. Yeah, bashaya yona. Nge-apartheid inzima nje iChiefs. Eshaya league nge-apartheid. Yeah. Sanibona bafethu, igama lami nguSanele aka uDonse Nkaba bafethu. Sithi welcome to Starting 11 bafethu. Namhlanje sizokhuluma ngezinto ezenzakalayo, abantu abadinga ukusayina, abantu abasayinile, kanye nejezi leKaizer Chiefs bafethu. Then bafethu ngoba nazi ngihlezi nazi ukuthi angihambi ngedwa, ngihamba noSibuda Lebuda, Siburu Grand. Yeah, but before we get into the video, please don't forget to follow us on YouTube at Starting 11, so that is also a young conversation here too. Then please engage about Facebook, my comments, follow about Facebook. Please don't forget to subscribe. So sizoqala ngendaba ka Emile Witsboy. You want a kid in 17 years. Idlalela iCape Town City. Remember Cape Town City. Yahamba iphazamisa iMamelodi Sundowns. Ngoba yona kule season eyadla iSundowns kuphela. Sundowns ayizoshaya iTreble. It was 60 minutes away from invincible, not a treble, invincible. Bakuzoba iteam yokuqala yafika iCape Town City ya spoil iphathi yeSundowns. But again, this is not about Sundowns, it's about Emile Orlando Pirates. Orlando Pirates bafethu ikhathele indaba zokuthi ithengana neleague. So bafuna ukuthenga umfana ubizwa 18 million. So bayabona ukuthi 18 million uyalingana nevalue yeleague because ileague 20 million. So abafuna ukuyihlanganisa nento ezohlangana nevalue yeleague. Abafuna ukukhipha imali enkangaka ngoba uzogcina sekuney'nsolo ukuthiwa yabo insolo ethini ileague imani kwazi ukhipha 18 million, so ngizokwazi yabo nithatha imali yabo. So bafethu my take ukuthi Emile bafethu sayidinga experience, and the Pirates is the best institute ukuthi ngamdevelop. Ibadevelopile ngokudevelopa lokho wase South Africa. Develop to develop. Ake sithi kumtransformer. Yeah, sithi ubaba transformile. Yeah, wa transformile ama players because ukudevelop enye into. Yabo. Yeah. Bakhona oRele, bakhona uMphokazi. Baningi bafethu. Yabo. So I think the best route for umfana, because umfana muhle uGrand. Uyakwazi ukudribble, unama qualities, une agility, uyakwazi ukushaya ipass, creative, speed, uyakwazi uku-assist. But iCape Town City ayikamsebenzisi kahle because ama-minutes akanama ama-minutes angaka. Sure. Yeah. Manje njengoba iPirates ayimthenga ngithi ifuna ukumthenga. But uyadura. Yeah. So makungafika enye i-team ithi yawukhipha lo 10 million. Izothini Orlando Pirates? 18. Sengisho kona ukuthi enye i-team uma ingawufika ushaya phansi 18 million
iOrlando Buccaneers izothini nabalandeli bayo. Kuzoba inkinga phela. Mhlambe yenye team imtadishe ibone ukuthi umnandi kanjani ushaye phansi kodwa hayi noqhubeka. Yeah, so mina I think i-value yakhe umfana mathiwa nje masiyam assessa kahle. I think engaba la ko 10 to 12 million. Yabo. I-Orlando Pirates mayengakhipha leyo mali or 9 million bese sizonika nama sell-on clause yabona ama performance bonuses yabo. Umfana masimdayisa ngizothola imali engaka mhlawumbe ni% lele lizocover lo 9 million osele. Yeah, mayiwina ilokho nje ama cup la o Black Label kube khona imali abayitholayo iCity. I think kanjalo ingasebenza yabo. Yes, mayihamba kuyi-squad kube khona imali abayitholayo. Kuzihlanganeke lokho nje lo 18 million wabo. Ekwazi ukuthi bebe nama performance bonuses kube nama installment. Besho ukuthi okay njengoba nifuna lo 18 million asinawo 18 million but makwenzeka umfana sedayiswa mhlawumbe nedayiswa ngo50 million sizowucaphuna u9 simpheshe. Me performa kahle edlala Bafana sizoyithatha imali simnikeze but umfana mletheni manje simdevelop because ukuhlala naye ngeke kunisize. Umfana uyidinga i-viable team ezomsiza ukuthi break it through because ngoba na 17 yisi isikhathi ukuthi break it through. So mfethu ngicela ungene kule ndaba yejersey le Kaizer Chiefs then mina bese ngizovala ngeya Cassius Mayilula. Yeah, bafethu Libuda in the house. Sibonge ithuba sisaphilile. Sibuyela again starting 11. Yeah, iKaizer Fish silibonile ijersey layo. uKapa ngicabanga ukuthi uthe ukubuyisa istyle samzukwane lapha ngo92. Okay. It looks familiar. Yeah. Kune similarity design yakhona. Yeah, isupposed igala maize meal, uyisa maize meal. Ngalezo nsuku. So mangilibuka idesign labo Z laba abahamba kanje. Yeah, i-vintage black and yellow. Yo Z abahamba la bayafana nalabe bejezi la manje. Okay. Bejezi le Chiefs. Yeah, so la manje noma la kudala. Usho leli lakudala. Lela manje lina le pattern efana naleli lakudala. From abo 92 ikakhulukazi. And ngicabanga ukuthi lapho iKaizer Fish ifuna ukubuyisa lawo memories. Okay. Ngalezo nsuku besadlala ngalelo jersey. Babenzima lezo khathi. Ikapa ngathi ibone. Yeah, babenzima because ngiyacabanga ngesikhathi lifika 1992 iChiefs ngalo season yashaya ilocal treble. Kahle wena. Yeah, ileague yayisabizwa ngeNSL. Okay. Yeah, bashaya yona ngeapartheid inzima nje iChiefs. Eshaya league ngeapartheid. Yeah. Ni ngama ghost man. Abanakile. Yayibona indaba. Yeah, bashaya iBob Save. iBob Save Super Bowl, iCup. iFA yakudala yangeNSL. Okay. Ba kwi-CAF lapho. Kusho ukuthi baya kwi-CAF lapho because iFA yakudala noma lo mthetho ungekho asazi kodwa. Sazo verify. Yeah. Then BP top 8 kusho ukuthi top 8 lese siyibiza ngeMTN 8 manje. Okay. Yeah, yizo lezo zo 3 league title NSL iBob Save ne BP top 8. Okay, futhi ilokho nje Chiefs ngoba ibuyisa leli jersey leli ifuna ukubuyisa lo yamoya wakudala ukuthi bethatha iBetway. Bethatha iNetbank yabo. Bese bethatha nani neMTN 8. Yeah. Yabona ukuthi ziyaqondana bangenile kuMTN 8. Last year after so many years. Yeah, bangenile. Bangene. Yeah. So the moment bengena bathi I know sifuna lo yamoya wa 1992 class of 1992. Yeah. Kwathi ukubhedayo kodwa 93 baba number 6 boy league. But 94 babuya futhi yayisekhona lenhle seyaleli jersey. Leli jersey kusho ukuthi Conte ehamba nalo. Yeah, cause iTop 8 iCup iBP Top 8 bayithatha futhi. Yeah, bayithatha 94. Yona cup bayithatha.
angazi noma ama charity cup kusho ukuthi kade aqala ukuba khona because iwisa la ne charity cup ne Telkom futhi ke yana i-charity cup. I-charity cup singayibiza ngeToyota. iToyota. Bayithatha kusho ukuthi lelo khujana lelo jezi cishe linehlahlanyana okanye liletha lelo khujana ukuthi ama Glamour Boys aye njani. So I think nayo i-management izothi mayipresenta le jezi ku-current squad ithi bafana leli jezi ke leli ngalo sawina u1 no2 no3. So ngoba sininika leli jezi leli ngicela ukuthi bafethu nibuyise le Chiefs leyana yakudala sikwazi ukuthi siyithwebule leya moya loya sokubuyisa. Kona bekumele ikwenze naloko nasemarket because mawuthatha ukubheka kwi-defense laphana kwakukhona oTovi Lucas Hadebe yabo epaleni kukhona Shane McGregor lokhu nje Brian Baloyi yabo yayinzima phetho Dr Khumalo eswini oThabang Libiso esikhuso esintswelengo yabo kushuthi manje uyabona kodwa leli jezi lakudala licishe lifane naleli bafana leli ubhini eligqokile leli lokhu nje yabo i-design angithi design ithi kanje eligqoka ubhini leli azagijima ezekora kwebafana i-design angithi ihamba kanje le pattern futhi bafuna ukubuyela kuma-ghostini manje kusho ukuthi azibuyele back to ama-performances zakudala kuma-glory days neti-ke yiko ukuthi asazi ukuthi phela laphana emarket angazi noma kunabadlali be-development ba-developer yini noma kodwa ngicabanga ukuthi uDr Khumalo from i-development uma ngingaphosisi. So this time cishe lo coach omusha okanye bazoya emarket ukuthola ama-quality players ukuze babe mnandi njengale team eyasha i-local treble. Asazi noma kuzokwenzeka yini noma kuzoba qhubeka kube khona ingubo zodwa kuma striker asazi. Hayi sekhona ngambona uBobe eZimbabwe I'm sure uzobuya na something. Yabo wena wabona ureferee lokhunja i-VAR akahlale ngabuyi na something. Yabona ngenza iphutha la uMcGregor striker lapha epalini kukhona uBaloyi laphana kwenza nje i-correction Shane McGregor hlongs wayelapha kwi-striking position. Okay. Lapha epalini nje kwakukhona uBotende uBaloyi nomunye ukeeper. So leso squad se-Chiefs ngaleso sikhathi sasishisa. So this time asazi ukuthi management nani basiphatheleni but bakhona abadlali kuma winger nani kuukuthi ke defense striking post nje lapha kwi-strikers asazi defense striking post lapha sesingaka ama-defender azokwazi ukuperform ukukhipha ama-clean sheet noma kuzoba ukhipha yini uPeterson uright inayo i-Chiefs baqeda kusayina futhi inayo ukhipha i-Chiefs goalkeeper shoda i-striker i-striker mhlambe ne-defender elinohlonze leyi-1 then ne-substitute eyodwa kwi-midfield then ke ama-winger bakhona uChislet bakhona uVelebhayi ngicabanga ukuthi lapho ke sekungawukuthi kukhandwa isquad esizoperforma kuwo wonke lamalokhojana lama-competition ezowadlala i-Chiefs including i-CAF. Ngoba na last time if kwakusenjalo ukuthi i-FA yakunika isport kwi-CAF kusho ukuthi ke na this time sekukhona i-CAF light ke izazoperforma na kwi-CAF. Bafethu that was it bafethu ngeKaizer bafethu but mina lejes ngilithanda mina ngilibona li right especially linama stripes ngilibona li right le lejes abantu phela sebeyagxeka nje but le lejes li right yabo futhi for the Glamour Boys shawe is modern yona inayo pattern yaleli lakudala netlathi kushawa ismart ukapa I'm sure futhi leli long sleeve lona lizosihlangisa ke usha abantu but bafethu siyabonga bafethu ukuthi ni engage nathi ningakhohle bafethu ukusifollowa ni comment bafethu on Starting 11 XI on YouTube danke siyabonga.